Hello sanibonani, ngiyanamkela kwi-channel yami. If you are new here, please make sure you subscribe and like, and I hope you enjoy the video. So inwele zami niyazibona zingcolile, ngihambile ke ngazigeza, ziyaconsa, niyazibona ukuthi zimanzi. So the reason why ngizimanzisile ngoba ngenzela ukuthi i-shampoo igcobeke kahle ikhanda lonke. Then ngizobe sengenza ke amagoda ami awu-4. Then ngiqhubekile namagoda ami amanye asele off camera. Then step number 1, which is shampooing. Ngizosebenzisa i-shampoo yami yaka Palmolive, which nourishes a dry scalp. I-blue ke phakathi niyazibonela nani. So ngizoyifaka kuqala la ko-line bami laba bavulekile. Then ngimassage ikhanda lonke using the inside of your fingertips. Awusebenzisi inzipho guys, awusebenzisi inzipho, but you use the insides of your fingertips. Ukumassage ekhanda, ufake i-shampoo wenza ukuthi igcobeke ikhanda lonke, uze nakwama edges because ilapho esifaka khona i-edge control kakhulu. Then ngihambile ke ngayogeza inwele zami. Then ngasebenzisa iskipa ukomisa or ukusula inwele zami. Angisebenzisanga ithawula ngoba ithawula layanqamula inwele, ngcono iskipa. So mawuneskipa esidala ngicela usebenzise sona. Then size ku step number 2, deep conditioning. Ngihlukanise inwele zami kawu-4 futhi sengisebenzisa amagata noma ungakubiza ngama rubber bands. So ngase ngashiya le yodwa ke ingxenye la ngifike ngafaka khona i-deep conditioning yami, okuyi-classic herbal conditioner which repairs and conditions your hair. So I wouldn't vouch ukuthi usebenzise le brand lena cause mina inwele zami nje bezingasheleleli nje, ayingichazi kahle le i-deep conditioner lengiyisebenzisile. Then nga-decide ukuthi ngizosebenzisa i-oil yami engikhandele yona, lapho ngifake khona castor oil nenhlaba. This combination guys iyasebenza. Ngibonile inwele zami zikhula ngobuningi
Like my hair is very full, nani niyazibonela, and le combination is very good for umuntu onenjibhebhu. Ubona umuntu esedleka i-hairline la, the edges engasenawo, iyasebenza ngempela. So please, I do recommend this oil. Izokusiza if unenjibhebhu and ufuna ukuba nenwele egcwele zikhule zibe ningi nje zibe zinhle. I do recommend this oil. So if khona ufuna ukwazi ukuthi ngenze kanjani, please comment down below. If you want to know how I made this oil, comment down below. And then ke mangiqeda ngikamile inwele zami, mangiqeda ukufaka amafutha ami ngayikama, ngisebenzise i-afro comb ne-vented brush. So i-conditioner yami le, i-deep conditioner, uyayiwasha mawuqeda ukugcoba. Ngizohlala nayo isikhashana ngifake uplastiki. Uplastiki uwona ozogcina ukufudumala nokuthi ngene kahle wonke ama-products asebenze ekhanda, konke kuhlale ngaphakathi. Ngizosebenzisa uplastiki just to keep in the moisture. Then emva kwaloko ngizobe sengiyigeza inwele zami. Ngizohlala ngihlale noplastic wami for 45 minutes. Then ngase ngayigeza ke inwele zami emva kwaloko. Ngigcobile ke oil wami phezulu before ngifaka uplastic, ngawugcoba la endleleni zami lezi ezivulekile, just ukuthi ke inwele zami nje zibe namafutha. Then the last step number 3, it's the leave-in conditioner. For leave-in conditioner, I used the Dark and Lovely Not Out conditioner. Kahle kahle eyokuthi uyifake mawuzokama inwele. But mina ngisebenzise leave-in conditioner and ave inuka kamnandi. Isense yakhona bathi ine mango what bathi ine mango oil and bamboo milk. Ave kunuka kamnandi and liyahlala iphunga lakhona, liyahlala. And futhi inwele zami azomi mangiyifakile yona le Dark and Lovely enweleni zami. So ngigcobile ke ngayimasaja in, ngaqeda lapho ngafaka amafutha ami aka Rootex. It's for hair growth. Ane amla oil, i-Jamaican black castor oil, ne-almond oil. So iwona engiwasebenzisile and iwona engiwasebenzisayo for my hair growth kanye nalawa engiyikhandele wona it's coconut oil and i-aloe yami. Then ngase ngayiqhina amagoda ke amagoda ami ngivele ngaqhina, angizange wabala ukuthi mangaki. Then ngase ngagcoba amafutha ami lawa just ukuthi kube ne-moisture enweleni zami. Then ngafaka iduku lami le-silk ngenzela ukuthi inwele zami futhi zinganqamuki. Then ngalala ngosuku olulandelayo ke ngaqhaqha amagoda ami. Inwele zami guys zimnyama and I'm so grateful for that. Zimnyama aziyangichaza nje, bezibonakala ukuthi zi-clean, zi-right. So mina amagoda ami ngiwaqhaqhile ngakusasa ngoba khona la bengiyakhona ekuseni. Then ngase ngenza i-pineapple bun ngenwele zami. So if you like this video guys, please make sure you hit that subscribe button and that like button. Make sure to share to everyone you know. Ngicela nje ningisize guys, ningisize ni subscribe. Thank you for watching. See you on the next one.